I-ambush theatre indlela entsha yokwabelana ngemiyalezo ephathelene nomphakathi. Indlela yokuheha abantu ngokwenza sengathi kunengxabano endaweni yomphakathi. Ngokusebenzisa ingxabano mbumbulu, abalingisi baqwashisa ngodaba oluthile. Abazidlulelayo bathathwa umdlalo njengoba abalingisi bebabuza imibuzo noma bebabuza ngovo lwabo. Nakuba abantu ekuqaleni bekholwa ukuthi kuliwa ngempela, abalingisi bayabatshela ukuthi ingxabano mbumbulu bese bezichaza ukuthi bangobani nokuthi bazama ukuzuzana. Kule DVD sizochaza futhi sitshengise ukuthi isebenza kanjani i-ambush theatre. Umdlalo osetshenziswa lapha ususelwa kumkhankaso we-Red Card oqondiswe ekusetshenzisweni ngokocansi kwezingane ngendlela engalungile, ngokubambisana phakathi kwe-Grassroots Soccer nesonke kwindebe yomhlaba ka-2010. Amalungiselelo enziwa emasontweni nasezinsukwini ngaphambi komdlalo. Hlanganani ngaphambi kwesikhathi ukuze nixoxe nge-ambush theatre yenu. Xoxa ngezinhloso zokwenza i-ambush theatre. Kufanele ucacelwe ngokuphelele ukuthi kungani wenza lokhu nokuthi uhlose ukuzuzana. Zibuze, ngobani izethameli zethu okuqondiswe kuzo? Khetha indawo nesikhathi sosuku lomdlalo wenu ngendlela. Qiniseka ukuthi bonke abantu bayazi indlela noma banalo ibalazo. Funda umbhalo wakho. Funda ngokuphindelela indima yakho emdlalweni uze ube nesiqiniseko sokuthi uyayazi. Ukuciciyela kulungile ezingeni elithile, kodwa ukhumbule, umbhalo uhola udaba futhi ufinyelele isiphetho. Cabanga ngemibuzo ongayibuza izethameli nokuthi izimpendulo zingathini. Xoxa ukuthi uzokwenza njani ngendlela izethameli ezahlukene ezizowuthatha ngawo umdlalo. Ukuzilungiselela kumbandakanya ukuthi ube nematerial nezinsika ezifanele. Iba nephakethe lama-Red Card namaphepha okukhankasa noma amaflyer. Laba badlali abazimbethe izikipa zabo ze-Red Card, kodwa kufanele usifake esakho ngaphansi kwebhantshi. Bheka indawo enizodlalela kuyo ngaphambi kwesikhathi bese uqiniseka ukuthi uzobe umephi uma sewenza umdlalo. Qaphela lamaphuzu uma usukhetha indawo yakho. Ngabe baningi yini abantu abahamba ngezinyawo futhi ngabe umdlalo wakho uzobonwa ngabantu abaningi yini? Qinisekisa ukuthi awuphazamisi ukuhamba kwezimoto. Uzodinga indawo evulekile ukwenza umdlalo wakho. Qiniseka ukuthi uyayithola imvume yokwenza umdlalo e-mall, erenki yamatekisi, emashibhini noma kwezinye izindawo ezilawulwayo. Qinisekisa ukuthi bonke abaqaphi ababonakalayo bayazi ukuthi unemvume yokwenza umdlalo. Lo mdlalo wenziwa emgwaqeni emphakathini wethu. Bona ukuthi abadlali bethu abaqokile izingubo ezinemibhalo nezithombe ezinokuchwenza. Kufanele izingubo zingachebi. Kulo mdlalo, abadlali badlala isenzeko lapho omunye wabadlali ezama ukutshengisa ukufuna ngokocansi intombazane encane. Akufanele kube khona ukuthuka inhlamba noma ulimi oluqosheme kwi-ambush theatre. The right one, why did you stop me? Do you want her? Me? I'm not that senseless, my bro. Senseless? So you mean I'm senseless? I'm not saying that, my brother. I'm sorry if you took it in the wrong way. I'm trying to call that young girl and you are making yourself better than me. Man, don't be like that, man. But my brother, she's a child. Umngani wakhe uveza ukuthi intombazane isencane kakhulu bese emtshengisa i-red card. Red card. Ungadluleli endaweni yezethameli. Don't point for the fingers. Qaphela ukungaduduleli omunye umdlali kwizithameli ngephutha. Hey, my brother.
Do you have a young sister? Yes, I have. She's 14. Will you be happy if I have a sex with her? No, man, that's not a yoba. Will you be happy if I'm gonna have a sex with your young sister? No. Man, no. So why it is okay to the other young ladies? Okay, you are right. It's not okay, man. So what this red card means, man? Okay, let me tell the people before I ask her your question. Guys, it is just an acting. It is just a play, man. You see? Hey, guys, do you think lovers deserve the red card? Ash, I don't know. I think that was a bit harsh. He does deserve it. I saw an older man taking young girls all the time. Ngaso sonke isikhathi tshengisa inhlonipho yenkululeko yokukhuluma, amalungelo abantu nokulingana kobulili. So who must give a red card to the people? Yo, it's not my job. But it is. We must all act to stop the things that we see. Qaphelisisa ungaphazamiseki. Cisha umakhalekhukhwini wakho. Guys, these things happen. Places where there is no police, social workers, and people like Sonke, you won't always be there. So if you something wrong, you must give a red card. Will you give a red card? Yes, sure. I don't have a problem. Where will you use a red card and when? If I see something wrong in the shipping. So if you see something wrong at the shipping, what do you do? Red card. If you see something wrong happening in your taxi rank, what you use? Red card. If you see something wrong happening in your community, what you use? Red card. Who wants red card? Yeah, Izan. Izan again. Yeah, I'm going to Machita, man. Thank you very much, gents. All right. Ningaphuli lutho futhi ningashiyi kungcolile. Lesi siqephu somdlalo sifundisa izithameli zethu imiyalezo emithathu. Akulungile ukulala namantombazane amancane. Amadoda kumele enze okuthile ukuvimba abangani bawo ekwenzeni lokhu. Ungasebenzisa i-red card ukuvimba ukusetshenziswa ngokocansi ngendlela engalungile. Excellent, guys. How was it? Emva komdlalo, thathani isikhathi nixoxe ngomdlalo ndawonye. Yikuphi okunisebenzelile? Yikuphi okunganisebenzelanga? Abantu bawubone kanjani umdlalo futhi bangaki ababambe iqhaza? Nihlangabezane naziphi izinselelo? Ningenze njani ukuze nenze kangcono ngesikhathi esizayo? Ngiyacelwa ukuthi nithathe isikhathi nazise uSonke ukuthi seniwenzile umdlalo. Benikuphi nokuthi zihambe kanjani izinto ngokusebenzisa umakhalekhukhwini. Amatiphu amaningi nendlela yokwenza umdlalo akhona kwikhithi yakho. Ukuthola kabanzi mayelana neambush theater noma i-red card campaign, xhumana neSonke Gender Justice ku-021 423 7088 noma 011 339 3589.